Abantu ababheki. Huh? So endlini. What do you think you're doing? Bebela ume mani. Huh? Senzani nikhuluma kanjeni emgaqweni? Huh? Aniboni ukuthi abantu bayanibuka? Modise. Ho lokile he. Ha o le jwalo bontate. Ke tla nka mme. Cha baba. No. Imi. Imi. Mangene ke tshwere list. Khona kwenzekile Casper. Huh? Fistos. Fistos. Uboshiwe. Eh? UFistos? Ah, ngeke. Cha, ngizoyiyombona sobe ngithi ngidlule ngikutshela ukuthi ngiyakhona bese. Ah, no, ngeke, ngeke. Ha ngihamba nawe manje. Cha Casper. Ngizabuye ngikutshela ukuthi ngihambe kanjani. Ah, no, ngeke ngihamba. From nini unakekele uFistos wena? Umngani wami. Ah, wena umngani wami ke ha. Hey, nomuntu. Ngiyahamba nami. Casper ulimele bhuti. Hayi, sisi wami, ngiyahamba mntwana. Ngiyahamba ngeke uFistos ibra yami ngithi. Angithi ibra yakho, nami ibra yami ke. Ngicela Philip Ndebele. Cha, ngiyaxolisa. Akekho umuntu onjengalo encwadini zami. Bekaboshiwe baba bathi bazomletha lana. Ukhona yena baba. Kodwa ngitshela iqiniso nje. Encwadini yami akekho umuntu onjengalo. Ah, mhlawumbe singakhulumisana sithi ngenhlonipho. Luister. Wat soek julle hier? Kan jy nie hoor hulle gaan jou nie help nie? Kan julle gat hier uit man? Sleep. Sorry Bas. En gou ook. Singayenzani ukukhipha iFistos? Kufanele uze neplan. Lento abayenzayo off kuFistos ayilunganga. Yazini, mina ngithi asibalande labantu. Bese sibayenzani? Asibalande. Bheka labantu laba silanda abantwana besikolo. Silanda abantwana besikolo silanda ithama lakho. Ithama lakho mfundisi number 2. Yabo? Silanda i-olady laka Fistos. Mr. Safika lana abantwana besikolo lapha sikhozera rama sifika lapha. Yabo? Bazomkhipha masingayenza kanjani? Ngabazomkhipha siyama lapha. Asenzi next siyama. Ukuze bamkhipha ngithi. Bazomkhipha. Yabo? Angiboni nokuthi bayamupha nokudla lapha khona. Nxa bayahlanya lapha mina manje icebo lethu uzosibana. Ufuna mina ngiyenzeni? Wena ringa nethama lakho. Mhlawumbe ngabatshela nasenkonzweni ukuthi uyabona ke ya. Mangi. Kwenzenjani? Fistos. Yini? Amaphoyisa amthathile. uFistos uyinceku kaNkulunkulu. Konke okwenzekile kwenzekale ngoba kuyintando kaNkulunkulu. uJehova ngumelusi wami, angiyukweswela. Uyangilalisa emadlelweni aluhlaza, uyangisa nasemanzini okuphumula, ubuyisa umphefumulo wami, uyangihola ezindleleni zakhe zokuphila. Noma ngihamba ethunzini lokufa, angisabi lutho, ngoba yena unami. Intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami. Ugcoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Impela okuhle nomusa kuyangilandela imihla yonke kuphila kwami. Ngiyakuhlala endleleni kaJehova kuze kube naphakade. BakaMndebele, ubumnyama obusikhangethe bukhangethe izwe lonke, kodwa ekugcineni inkanyezi kaNkulunkulu iyonikhanyisela. Wena linda ubaba wakho. Hulle sê jou van gedigte. En van toesprake maak. Dan kom sê vir my een van jou gediggies, een met al jou vriende se name in. Dit hoef nie te rym nie. Hoe oud is jy? 15, 16? 18, hè? Dink nou net. Na 30 jaar kom jy uit. Dan is jy 'n oud om daai aan te doen. Dis of jy wil verlaat. Dis jou besluit. En Nozipho. O itse ha Fistos a tshwarwa ke mapodisa. Modise. Ngiyazi indaba okwenzeni. Oh, sekufika abantu. Sergeant. Ngiyakutshela. Baphi? Sambona. Awu. Yebo baba mfundisi. Ngizobona uFistos Ndebele. Fistos Ndebele. Yebo, umfana nje omncane ohamba isikole uboshwe namhlanje. Fistos Ndebele. Oh, Philip Fistos Ndebele. Fanele! Yo, Jackson! Utho. Ja. Die predikant is soek vir of Philip Ndebele. Môre Dominee. Meneer. Gaan dit goed? Jawel. Hulle sal u mooi help daar. Ja. Philip Fistos Ndebele. Yazi nayo incwadi futhi la. Siza. Abheke la. Awubosheleni baba. Kutholakala emgwaqweni baba. Kwenzakale nje iphutha. Tholakala emgwaqweni. Bafowethu. Siyaxolisa mfundisi. Kwangathi asinalo lelo gama. Nisho ukuthini ukuthi analo legama? Engisho ukuthi kulabantu ababoshwe namhlanje. Umuntu ungene namhlanje. Njengoba ngisho baba ukuthi uboshwe namhlanje, nimthathe namhlanje. Asikho nje isizathu sokuthi bese ningitshela ukuthi animazi animbonanga. Mfundisi wami. Makuba kekho ebhukwini ngicela ukuthi ningene lani bagcina khona bonke abantu ababoshiwe seniyambheka. Cha mfundisi wami. Ufuna ukusitshela ukuthi thina samaphoyisa senza iphutha. Baba ngicela nje ngicela ukubuza buphi ubuntu bakho, ha? Awubheke lo mama. Umfana mncane uhlala sesikoleni ngaso sonke isikhathi nimthola emgwaqeni niyambamba ungitshela ukuthi nithi akekho ushonephi, ha? Ake nibe nozwelo mani, ake nicabangele abantu mani, niyohlukumeza abantu kuyoze kube nini? Baba ngizocela ukuchazisela thina imvumo yethu. Incazelo yakho baba, nisale kahle, inkosi inibusise. Sambeni bantu bami. Fellow students, we have resolved to march not only against a language, Afrikaans. We march against an oppressive regime, against past laws, against segregation. We march against the daily humiliation of our people. Our march will begin our new struggle. Inkosi yathi kimi, ubuso bakho bukupheleni lokhu ungakhali na? Lokhu kungudabuka kwenhliziyo kuphela. Ngase ngiyasaba kakhulu. Ngathi enkosini, ayimi njalo, Nkosi. Fistos uzobuya. Sekhulile manje. Nosi, awume. Awukahle tu. Yini? Yini? Kusho ukuthi Nozima ungibhekile ubona kahle ukuthi angazi lutho ngamapolitiki ne? Usho ukuthini ma? Ngoba wena wazalwa izolo wona aqale namhlanje. Ngalinge Nozipho. Ngiyaxolisa ma. Uyakholwa ukuthi uFistos uzobuya? Ayikholwa lento oyishoyo? Yazi zonke le nsuku bangibheka khumbula udadewethu indlela ofana naye ngakhona, khuluma ubuhle nenkani. Ngeke ngilikhohle lela suku Nozipho. Abantu bebabaningi ngaphandle, kugijinywa, Ulwa. Yengani ungaboni Nozipho abantu baphela kangaka? Wathi sisi ngiyahamba. Ngathi kulungile hamba. Kwakunematshe eSharpeville. Eze bathi mabangitshela ukuthi abantu badutshuliwe lapho angafuni ukukholwa. Ubunozi naye wayelapho. Ngibize noZipho ngoba ngifuna ukumnakekela futhi. Fistos mangabuye ngizoyenzani noZipho? Uzawuphuma nawe ngelinye ilanga la endlini ungabuyi. Fanele ngithini? Angeke ngikhone mntanami. Ngeke ngikhone. Do you like that? Ga jou bring sien. Yazi nje ubaba kanganje Fistos. Uzongitshela nini? Angazi. Kodwa fanele ngitshele namhlanje. Kodwa ngiyathuka. Le nto ayiyo manje. Mhlawumbe ukuthi uzomsiza ma. Mhlawumbe uzoya kuphuza manje. Angiboni. Uyakhumbula ukuthi wayenzakalani ukuthi azaqale ukuphuza kanje. Bese ngizomtshela ngoFistos Nkosi yami izomenza lento le. Kufanele sibe nethemba mama. Lapho uqinisile mntanami. Phakele ngimnike. Ngiphakele kakhulu. Kulungile. Ngiphakele ngisuthe. Yebo. Thank you. Ho na le bothatanyana mo ntlong mo ntate. Festus ha kgutla maobane. O ile kae? O nkilwe ke maphodisa. O kae jwale? Police station. Tsamaya apara. Tsamaya apara. Ee, ntate. Ja, môre. Kan meneer Frans asseblief help? Ons is Ndebele family, ons soek vir ons seun, Fistos Ndebele. Hy was gisteraand in hegtenis geneem. Miskien meneer kan ons help om te Nee, sien. jammer, ek weet niks daarvan nie, hoor. Kan meneer miskien in die register kyk of hy daar Ek is besig op die oomblik en jy sien. Ek gaan hom al jou tande uitklap. Number 7. Is dit Badise? Njani? Ngiyaphila. Ngimbonile uModise. Njani? Ngiyaphila. Ukuphi nendawo? Angeke ngikwazi ukukutshela lokho. Ngingayi kuyombona. Cha. Ngizokubona yezwa. uFistos unjani yena? Asikakazi ngaye. Yini Nozipho? Ningenzani? Ingani niphula umoya wami kanje Nozipho? Ngibuye police station ngimthola uFistos. Ngena emdlini wami kunje. Ubuka ukuthi amaphoyisa yenzeni Nozipho? Kodwa ingani ungalaleli ukuthi amapolitiki awakulungelanga mntanami? Nifuna ngiyenzeni kodwa? Nifuna ngiyenzeni? Yini? Nithini? Ngiyenzeni? Ngokuqinisa kanjani lo muntu maniyenza kanje? Ngiyaxolisa mama. Uyaxolisa. Uyaxolisa Nozipho. Ushintsha ini Nozipho? Uyaxolisa Nozipho baba. Uyaxolisa mntana. Kuthi kwenzakalani akanayo yena uyaxolisa. Sure. A go tshware ka monna. A go lepela. Ke bona o se ka re wa sololo hle. Yana ntshwene ka tloa robe. Ka re ise morao mane. Thank you. Ga re ka kenya di-light tsena fela tla be se re bula tsela. Mme. Okay. Oh my God. Oh, Fistos. Oh, ntate bona ba mmentse ngwanaka. O nkuisa pele ka mntana munjani? Fistos a wa lemala mmele ngwanaka. Kunjani? Ho jwang Fistos? Fistos, ke a mbona ba. All right. All right. All right. All right. Yes, All right. yes, all right. Amaphoyisa afikile kithi. Namhlanje. Fike ekhaya izinto ziphansi phezulu. Ngivele ngathatha izinto zami ngaphuma ngabaleka. Ngibafuna Sifuna sobabili. Mamakho. Angizwanga ukuthi bethini, vele ngathatha izinto zami ngaphuma. It's okay. Ngingahlala nawe isikhashana. Yebo Nozipho. Kahle. Thini plan? Charlie Chaplin. Grand. Yeah, right. Sipheka lezi nje. Thembe, waza. Hadi. Nalapha mara. Sibabamba mfana. Mara grand. Yebo, ngiright. Ngingazimela. Huh. Then bashayile. Cha. Ayabona lapha mara. Sibabamba mfana. Sekuyisikhathi manje. Uzosincedisa ukuthi siyaqa. Qabani. Khona kuswele ngobhuti wami. Uthi wasekaphumile manje. Ama-contacts ami ngitshela ukuthi after umama wakho ne-girlfriend yakhe uyovakasha laphana baye bamkhipha. Kusasa siyahamba. Yangizwa? Kulungile. Ngilinde la. Ngingaphumi. Ngilinda la. Nozipho. Thokoza nami. Sawubona. Mike. Kunjani? Ngiyaphila. Wena unjani? Ngikhona. Awulimele kakhulu? Cha. Sasemuhle. Ngabheka ukuthi limele kangakanani. Angitshele kodwa uma ngithunuka. Excuse. Mangi. Ngiyakuthanda. Nami Festus. Bengikhumbule ngalesikhathi uhambile. Yazi into bengingayiboni sonke le nkathi ukuthi amehlo akho mahle kangakanani. Ngiyabonga. Ngiyakuthanda Festus. Nami ngiyakuthanda. Kakhulu. Ukudlula wena. Ngathi ngiyaphupha. Nami futhi. Mhlawumbe sisephupheni eliyi-one. Phupho lethu. It's fine. Okay, let's go. Ngiye emashini. Nozipho. Please, ngiyacela. Asihambe. Angihambe. Let's go. I choose freedom. I choose freedom. Afrikaans, yeah. I choose freedom. I choose freedom. Fair. Okay. So this babo, now let's space here. Okay. Yeah. Now. Yangena. Nayibona kodwa. Yeah. Sebenzile ne nale. I don't want to something want to. Yeah. No. I don't want black power in. Black power in. Yeah. Think. Dlalile. Izwi lami. Ngirekhodile Fistos. Yebo. Nini? Nalelanga ngilwisa incwadi yakho. Yebo. Stop the rain falling in my life. I suppose you've got the feeling that things aren't going well. Well, I just got the feeling. I know it all too well. Stop the rain falling in my life, giving me the sunshine. Bathi bangasho. They came from the west, sailing to the east, with hatred and disease flowing from their flesh, and a burden to harden our lives. They claimed to be friends when they found us friendly. And when foreigner met foreigner, they fought for the reign. Exploiters of Africa. Africa my beginning, and Africa my ending. Here I come, from apartheid in tatters, from that land of sorrow, from that marathon bondage, the Sharpeville massacre, the flames of Soweto. I was born there. I will die there. In Africa, my beginning, and Africa, my ending. Got the feeling. I know it all too well. Stop the rain falling in my life. Give a little sunshine to ease away the pain. Stop the rain, send it away. Come back when I'm stronger. Some other day, stop the rain.